izindaba zehora lesikhombisa sikwethulela zona bukhoma ekomkhulu le-SABC Auckland Park eGoli naze Mahlonze kusohlanje. At some point I said to myself, maybe I shouldn't have used the word disband. I should have used integration or absorption. Namhlanje ungqongqoshe wamaphoyisa usanikezwe umhlaba khefu senzo umculo uqhubekele nokuphekwa ngemibuzo ekhomishana kaMadlanga mayelana nesinqumo sakhe sokuvala ithimba eliphenya ngokusoconga kosombusazwe. I'm here so that I could bring back my brother from wherever he is, because he was told that he was going to be trained for being a security. Amalungu omndeni obesilisa bakuleli abayithola bevaleleke empini ye-Ukraine neRussia ababhekishe ngaphandle kwehholo ledolobha eThekwini KwaZulu-Natal ngemizamo yokuqhamisa lolu daba kanye nokucela uhulumeni ukuba ungenelele ukusiza ukubabuyisa ekhaya. We would like to declare the elected candidate uLoyiso Masuku useqokwe njengosihlalo we-ANC esifundeni iGoli ehlula lawo bewusihlalo ophinda abe yimeya seGoli uDada Mrero. uMasuku uqopha umlando ukuba usihlalo waleli qembu esifazane wokuqala ngqa eGoli. We will make sure to try to find a solution in order to try to break this block. Ngiyadela uMakhasana oyibona ibulala nakusasa enkundleni Peter Mkaba ibhulukwane uma kutholana phezulu iOrlando Pirates neMarumo Gallants kowamanqamu weCarling Knockout Cup. Nabe beqhatha umatha ngitshitshe zora umaswabhula lapha kwaMgilije Mahashini libumbene lomkhothi ihora siyakhuleka nina bezinyane lengezengeze ithimba lendaba seliphekile okwamba ukuphakela zona angihlale kuzona. Ungqongqoshe wamaphoyisa osanikezwe umhlaba khefu esikhundleni usenzo Mchunu uqagule ukuthi kwakufanele asebenzise igama elizwakala kangcono odabeni oluphathelene nesinqumo sakhe sangozibandlela ku-2024 sokuhlakazwa kwethimba lamaphoyisa lalijujwela ukuphenywa ngokusoqongwa kosombusazwe. uMchunu bephendula imibuzo esigcawini sekhomishana kaMadlanga egxile kakhulu ekuhlakazweni ke-PKTT. At some point I said to myself, maybe I shouldn't have used the word disband. I should have used integration or absorption. Ungqongqoshe uMchunu ubesalokho echaze njalo ngodaba lwe-PKTT. Utshela ikhomishana kaMadlanga ukuthi ukuhlakazwa kwayo kwakungasho ukuphela komsebenzi kumalungu. The actual intention, I mean, all the time, it has been you transform, you absorb, because you have established a specialized task or you have established a specialized unit. Take what you have been doing in the PKTT, absorb it here. You are not throwing it away. You are not firing people. Ikhomishana imbuze nangumyalelo kuthiwa wakhishwa yiphini lomkhuzi wamaphoyisa uLieutenant General Shadrack Sibiya ukuthi kuyofanele amalungu ePKTT abuyele eziteshini zawo zamaphoyisa lapha eqhamuka khona. What Sibiya subsequently says could loosely be interpreted as to say, if you were from Limpopo and you are in PKTT, in KZN, you would go back to your province, but to murder and robbery. Minister, no, we can't do that. Please don't do that. Sibiya's letter doesn't do that. It doesn't. It says, go back to your station. That's it. Please accept that's what it says. Let's not try and reconstruct it. Ikhomishana iyaguqa namhlanje izoze iphinde iqhubeke nomsebenzi wayo ngonyaka ozayo. And they did exactly this stuff. So Imndeni yabalesa bayishumi nesikhombisa abaluthwa abashushumbiswa ukuthi bayolekelela empini phakathi kweRussia neUkraine ibhikishe ngaphandle kwamahhovisi omkhandlu weTheku ifuna usizo ngokusho kwamalunga lemndeni labalisa abaluthwa abathize eqenjini MK ngaphandle kokunika ulwazi ngeqhaza labo.
Sekuphele cishe izinyanga ezihlanu abalisa laba baliflathela leli bebheke eRussia. Babecabanga ukuthi bayoqeqeshela ukuqapha nokwakuzothatha unyaka owodwa. Kodwa ke kwashintsha yonke into uma sebefika eRussia. Batshela ukuthi bajoyina amasosha aseRussia empini yawo neUkraine. Laba bakhuluma neSABC bathi abantu kuyibona abathembisa ukuyoqeqeshwa eRussia abasabonwa nangokhalo. Namhlanje isihlobo zabo besibhekisha ngaphandle kwenhlolodolobha eThekwini zicela uhulumeni ukuthi angenelele kulolu daba. They are going to teach me private security, which didn't happen of that day. And so they are forced to sign a contract that was written in Russian. I'm here so that they could bring back my brother from wherever he is, because he was told that he was going to be trained for being a security, but then we heard that he was going to a war. I don't know what war that was, and then they never brought him back. Unina womunye walabalisa uthi akasabazi ubuthongo njengoba ehlala enexhala ngokuphepha kwentodana yakhe. Bayahlukumezeka manje, bayaqilazwa nje kenziwa into ezibhlungu and imikondo yabo akabasekho right, bathi izinto ezenziwayo ukubona ngale yabo zibalimazile abangafuna ukusitshela abathi bayositshela mase besibona. Akakacaci namanje ukuthi bonke laba abahambile bazobuya nini ekhaya. Kundaba zeSABC ngingu-Ayinda Mhlongo eThekwini. Uloyiso Masuku oyilungu lekomiti lemeya elibhekele ezemali kumkhandlu dolobha iGoli usewuhlalo omusha wesifunda se-ANC kuleli dolobha. Lokhu kuza ngemva kokhetho la ehlule khona imeya yaseGoli uDada Murero emhlanganweni walesifunda se-ANC oqala ngoLwesithathu eSandton eGoli. uMasuku uqophe umlando ukuba usihlalo waleli qembu wesifazane oqala ngqa eGoli. Dada Murero 149, and therefore we would like to declare the elected candidate Kube inhlokomo yodwa ngesikhathi uLoyiso Masuku ekhala emuka nesikhundla sokuba usihlalo we-ANC esifundeni saseGoli. uMasuku udlisele ugageni imeya yomkhandlu dolobha iGoli uDada Murero nayo begaqele ukukhuza ibuya kulesikhundla. I'm a child of the ANC. And I'm proud and privileged that I've been given this opportunity, an opportunity to lead Joburg and renew the ANC and ensure that we bring everybody along. Bringing everybody along obviously starts with us ensuring that we conclude business of conference and we go back to our branches and ensure that we have a strong ANC. uMasuku uqophe umlando ngokuba wesifazane oqala ngqa ukuba usihlalo we-ANC kulesifunda. Today we are not talking about a conference where there are questions and disputes. We are dealing with a conference whose new leadership is going to get to the ground to ensure that we meet the basic needs of our people. Today we meet to welcome the new leadership that has already been announced, led by a young woman. Kwezinye izikhundla ezimqoka uMasilo Sirekele unqobe sokuba yiphini likasihlalo kwathi usasabona manganye wakhethwa kwesokuba unobhala. Kusenjalo Lerato Bob ukhethwe njengephini likanobhala kanti uMephuel Nenzama uzoqhubeka esikhundleni sakhe sokuba umgcini mafa. Umengameli wezwe uCyril Ramaphosa ubonge ikhomishana ebhekele ukuguquguquka kwesimo sezulu ngokuqinisekisa ukuthi iba nezwi odabeni lokuguquguquka kwesimo sezulu. Umengameli wezwe uveze nokuthi useke wasolwa ngamanye amazwe ngenxa yokuthi akalishayile indiva udaba lwakho ukuguquguquka kwesimo sezulu. Wezwe uCyril Ramaphosa uncome kakhulu umsebenzi wekhomishana ebhekele ukuguquguquka kwesimo sezulu. Uveze ukuthi eminyakeni emihlanu edlule esithunzi seNingizimu Afrika sikhombise ukuguquka kwamanye amazwe mayelana nodaba lwakho ukuguquguquka kwesimo sezulu. I was then heavily criticized that all I ever do is to set up commissions. I'm not decisive. I set up commissions and don't do the work myself and all that. And I tried to explain in my defense that in setting up the commission,
I have amassed the best brains in the country. Mengameli Ramaphosa uthi abanye abaholi emhlabeni abalingeni udaba lwakho ukuguquguquka kwesimo sezulu bakubiza ngento engesilona iqiniso. We are being criticized for having gotten the G20 to focus on climate change, and I'm being lampooned all over, globally even, and even being prevented from participating in the next G20. It's all your fault. Mengameli uthi ikhomishana isize kakhulu ekuzwakaliseni ukukhala kweNingizimu Afrika ngodaba lokuguquguquka kwesimo sezulu. Phinde wabonga kakhulu kokhomishana ngomsebenzi omuhle asebewenzile. Inkantolo ephakeme yase-Free State iphinde yalihlehlisa uNdasa wangonyaka ozayo icala lokucijito lokweqejele elibhekene noNandipha Magudumana, umbulali uThabo Bester kanye nabanye. Ummeli kaThabo Bester utshele inkantolo ukuthi abakwazi ukuzilungiselela ukuqula kwecala kusenamanye amaningi abawafakile abasalinde ukuthi kuphume izinqumo ngawo. We have the fourth application, my lady, which is filed at Pretoria High Court. We can summarize it as access to information application. Access to information application has got direct impact to this trial because we have documents, classified information that we want to prepare for our defense. That will include some documents that are in possession of the President of the Republic of South Africa. That will include the phone records of some of the politicians. I can name Mr. Ronald Lamula. Kusenjalo ummangalelwa uDokotela uNandipha Magudumane uvele sehamba yedwa enkantolo ngenxa yokuthi idokodo lakhe lecala belibambezelekile. Ummeli wakhe naye utshele inkantolo ukuthi abakwazi ukuqhubeka necala njengoba besaphosele inselelo enkantolo ukuboshwa kwakhe kwelaseTanzania. The directions were issued by the Constitutional Court in terms of filing and serving of the record, inclusive of exchange of written submissions by the applicant and the respondents. And my lady, the directions were revised in terms of the timelines. Icala liyoze libuyele enkantolo mhla ziyi-18 kuNdasa ngonyaka ozayo. Mbukeli sathi qoyitolo noma besibuya sizokuphathela udaba oluthi. When they appointed me, they said I've got a little bit of experience in the defense force. But if they are going to sideline myself, it's not going to work. Iphindela ngqongqoshe ezokuvikela uJenene ubantu bonke holomisa utshele ikomiti laseParliament elibhekele ezokuvikela ukuthi ukhishwa inyumbazane endabeni ithinta lomnyango. Asibungile sikwamukele imbukelo uma usanda kungena udabeni oluphambili besibike ukuthi namhlanje ungqongqoshe wamaphoyisa osanikeza umhlaba khefu senzo mchunu uqhubekele nokuphekwa ngemibuzo eCommissioner kaMadlanga mayelana nesinqumo sakhe sokuvala ithimba eliphenya ngokusoqonga kosombusazwe. Mbukela sikhumbuzo ukuthi lezi ndaba oyibukayo ziyatholakala ku YouTube na ku SABC Plus nokumele ukwenze ngena kuzo uyicinga amagama athi SABC izindaba na kanjani uzoyithola ngomnjalo bazo uma siqeda nje ukuyisakaza khona uza kwethu osemngomumo ukuthi akufakele zona ku YouTube. Bakhalelwa amasongo kaSigonyela abanikazi beyimboni ababili kanye nabo kufika abayi17 abangenawo amaphepha abagunyaza ukuba kulelizwe ngesikhathi uNdunankulu waKwaZulu Natal uThami Ntuli kanye namaphoyisa begasele ezimbonini eMgungundlovu. Inhloso yethu ke ukuthi sithole laba abalapha ngokungekho emthethweni ikakhulukazi abaqashiwe abasebenzayo ukuthi kunabantu abaningi abangaqashiwe abangasebenza abafuna umsebenzi kodwa kube kunabantu abasebenza lapha kungafanele bese abaqashi babaqashe ngoba bezoholela imali encane futhi bona bevuma ukuholelwa imali encane njengoba wazi ukuthi babaholela imali amakinati ngempela labantu bokufika ingakho ke nalabo ababili nje ababanjiwe baboshwa abanikazi amaPakistanians labo kuyibona abanikazi balezi inkampani ezimbili ingoba baqasha abantu kungafanele babaqashe ngoba abanaye imvume
yokuthi balapha esifundazweni saKwaZulu Natal. Silungisana nodaba lamathuba omsebenzi nanezimo zokusebenza ngoba bakhona phela kungabalapha eSouth Africa abasebenzayo. Kodwa uthola ukuthi njengalapha nje kusetshenzwa ngosimende, abanikezwa ama-mask, abanikezwa i-uniform, sekufanele i-Department of Labour izoba ingxenye. Ephilile ngqongqoshe zokuvikela noma kade bona bezempi uJenene uBantu Holomisa utshela ikomiti laseParliament elibhekele zokuvikela ukuthi ukhishwa inyumbazane ezindabeni ezithinta lomnyango. Usihlalo wekomiti uDokotela Umalusi Gigaba ubengagculisekile ngezinye zezethulo ezenziwe ngabombutho ezokuvikela. Ngakolunye uhlangothi uLieutenant General Siphiwe Sangweni we-SANDF okunguye behola ezethulo uthe ubelandela imiyalelo yonke anikwe yona. Of very grave concerns that we have, which we cannot overlook in terms of the next round of deployment. And I think it behoves the department. I then did not go broad and cover all that is necessary. That's what I'm saying. I've not failed before, but it says I must focus on the rotation, which then rotation is the one that I presented, and rotation is Mistral is UN. Zokuvikela uJenene Bantu Holomisa udalulo bengalindele kulomhlangano ekhala ngokushaya indiva eminyangweni. Appointed me, they said I've got a little bit of experience in the defense force, but if they are going to sideline myself, it's not going to work. And I cannot come to these committees and be bombarded on things I don't know. It's enough now. NgeParliament ngesimo samasosha kulandela isigameko saseGoma iDRC ngasekuqaleni konyaka lapho kwabulwa khona amalungu eSANDF ayishumi. Umhlangano uphume nesincomo sokuthi kuphindwe kuhlelwe omunye ngokusheshsha ukugcizelelo nokuthi ngqongqoshe zokuvikela uNG Motshekga kuzofanele abe kuwo. Ungqongqoshe wezokuthutha uBarbara Chris uthi inhloso nqangi yemkhankaso yezokuphepha ukuthi kugwenywe ingozi zomgwaqo kanye nokushona kwabantu emgwaqeni yakulelizwe ngesikhathi samaholide asehlobo. Izimgwaqo esifundazweni Northwest uthi isifundazwe sizimisele ngokuthi zehle izingozi zomgwaqo esifundazweni. Amongst the province that would have performed better in as far as accidents, in as far as fatalities are concerned, and not only that, then also criminal activities. Thutha ukugcizelela ukuthi enye izizathu ezenze benze izivimba umgwaqo ingoba baningi abantu abashonela kulomgwaqo. Cross-border operation. This particular stretch of the road has claimed 35 lives so far this year. But we can share with you that overall, the Northwest Province has been doing well in terms of reducing accidents and deaths in this province. Linabashayeli bezimoto bekumiswa izimoto zabo kulezivimba umgwaqo. Ile klar unibhalile klar bona nansi ticket ndiyifumene ngoku akaxoleli hayi akoxolela apha abandichase ngasemva uright mina ndibona yenza imposo apha. All I'm saying is that guys, let's stop drinking drivings, let's be sober, arrive alive. Qwashisa ngezokuphepha emgwaqweni bathi abashayeli kumele benze isiqiniseko sokuthi izimoto zabo zikulungele ukuba semgwaqweni. Namhlanje kuhlangana iminyaka e12 kwashona owabe umengameli wokuqala wentando yabantu ubaba uNelson Mandela. uMadiba washona ngonyaka u2013 eseneminyaka engama-95 edla anhlamvana. uNelson Mandela ichanhliziyo lomzabalazo inkokheli yayihlonishwa ihlabathi lonke. Namhlanje kukhunjulwe usuku elathi lawa ngalo eLikoti wanandulela eli ngomhla wesihlanu kunyanga kaDisemba kunyaka 2013. Into leyo eyanxakamisa ihlabathi kodwa nangona kunjalo indima wayidlalayo nomzila wakhe uhlala uhleli. Ezinye zengqalelo awayezijonga uTata uMandela ekuqinisekisa into yokuba abantwana banikwa uthando. Uyakhumbula ude wathi isizwe icharacter yaso ibonwa ngendlela ekhathalela ngayo abantwana. Yiyo lonto nisibona namhlanje xa sibhiyozela olusuku awasindulela ngalo uTata uMandela sidibene nabantwana sizokonwabisa abantwana. Ingxubakaxaka yodutsho oludodiswe kwabasetyhini abantwana lixovu lweshushu apha nanjengoko uMandela wayichasene nalo mkhwa. It is important that women stand up for women, and we have seen that happening, and we must continue to do that
because we will then raise in the psyche of all of us, both men and women. Ngelixa kuqhutywa imibhiyozo nabantwana abashiywanga ngaphandle nanjengoko utata uNelson Mandela wayebaxabisile abantwana. Siyatyala ebantwaneni kuba abantwana basemngciphekweni. Abantwana badinga ukhuseleko. Into yokukhusela abantwana kuhlala nabekhaya babalisela amabali, ubancokolela ubafundela incwadi. Abantwana bayebiwa, abantwana bahlelwa izinto ezimbi. Inkululeko Nyembezi weendaba ze-SABC eQunu. Umdidiyeli wohlelo lwase-SABC Cutting Edge uNjabulo Shabangu ukhale wemuka nendondo kuma-Africa Media Awards nokuwumcimbi obubanjelwe enhlokodolobha yase-Ethiopia i-Addis Ababa. Cutting Edge has been a flagship current affairs program in South Africa for years now. The viewership that it draws in weekly speaks for itself. It reflects people's lives in the country, and the fact that we're able to shine on the continent goes to show just how much work is being put in by the SABC. I think that our audience is being given what they deserve, what they need. They're being kept informed, they're being kept educated, they're being kept plugged into what's happening around their world. Kusenjalo umbukeli umdidiyeli wohlelo ilihlo lasichaba uRitumetse Sankola naye usehlabane ngendondo kazwelonke emcimbini iSADC Media Awards. Lo mcimbi wakusihla obusengethwe uhlelo lwezokuxhumana kuhulumeni GCIS uhlanganisa amanxusa kanye neziphathimandla zombuso zasemazweni ehlukene. I-Orlando Pirates izogadulisana neMarumo Gallants kwamanqama emqhudelwaneni i-Carling Knockout makubumbana ihora lesithupha ntambama kusasa enkundleni Peter Mkaba ePolokwane. Pirates eqhwakele njengamanje kubhethwe iPremiership yona ethwele ngeqoma njengoba izobidlala neMarumo Gallants nje kusasa. Ezimnyama ngenkani ifike kwamanqama emva kokuguqisa Richards Bay ngegoli elilodwa. Ucija amabhakabhaka uthi bazi kahle ukuthi akuzukuba umdlalo olula. It will be a tough game. It's a team that is very well organized. Compact block is very difficult to find spaces against that team, but we will make sure to try to find a solution in order to try to break this block. Marumo Gallants imisele ngokukhala emuke nayo lendebe kanti ayizange ihlulwe emidlalweni ewudlale nayo iPirates kule season. We have eliminated Stellenbosch, Golden Arrow, Sundance. So is normal. If you want to win the cup, we need to win whole team. Lo mdlalo uzosakazwa bukhoma ku-SABC1 makubumbana ihora lesithupha kusasa. Mbukeli mhlahlo semo sezulu yalandela emva kwekhefu.
Mbokeli sibeka lapha besiphathele zona. Kusasa bakhona zakwethu nendaba ngolimi lesiXhosa ubagamanxa hora lesine ntambama. Usale kahle. Thank you.